Ngithi kumina usewuzala igeneration yakhe ayibona idelegasi. Iqhakaze kamnandi kulesibasa seMzansi Magic kusabalazo ozibondwe kuvutha umlilo ngisho singekho isidingo lenidi. Ngisho singekho isidingo lenidi kuzolamula ude kingdom ukhakha engaze chitheke igazi. Obani abazokhumbula ekhaya Rhythm City besahleli ku-e.tv. Basho dadwa bemakhasi beze bathola umshado bathi this is our perfect wedding. This is their perfect wedding. Sabahalalisela impela umuvango nogodika ngomshado wabo muhle kangaka. Ize opastor nabafundisi begospel gold bathi akasuka umothi lo mshado ungaqhubeki. Kwathuleka umzuzwane engekho sukumayo kodwa wonke umuntu belindele ukuthi asukume u-70 lani isoka lokuqala likamuvango. Bese limathunzi ilanga selosithela. Opastor abashaya emfishane bathi abelungu i-cutting edge. Babekhona impela abelungu baze bancoma umakoti bathi this is the bold and the beautiful. This is the bold and the beautiful. Ngiyamdabukela uRockville kwathiwa uzoshada noZone 14. Kodwa uZone 14 washiya emhlabeni ngonyaka ka2012. uZone 14 wenendodana igama layo kuthiwa uNkaba. uNkaba wehlala eMzansi wethu kanti-ke naye usewahamba emhlabeni. uNomapatulo Auction Bioscope uyena wesolakala ngokuthakatha lomndeni. Wehleze egibela imfene yakho kuthiwa uScandal. Babegidela impela lo muzi kaRockville ubusuze waphenduka i-Ring of Lies. Lokho kwashiwo isangoma esikhulu Mr Great and Desire. Lesangoma sabanikeza umuthi oqinisa umuzwa okuthiwa yisikisi. Ozaziwa bakule ndawo bathi kumele kuhlalwe phansi kuxoxiswane ngalobuthakathi obuxolele kule ndawo yase-SABC1. Kepha ikhansela khona uMr Rel Gobhoza wababiza abaphelela ngobuningi babo labantu okuthiwa bayathakatha ifuna bezogobhoza. Bavele bathi this is days of our lives. This is days of our lives. Wena ungenze njani kube wawuyikhansela ngoba ikhansela la ikhansela le ndaba yathi izobe ixoxo sekhona bonke noma adults. Imbongi engasoze yathuthuka.